Lokhuza, hey lokhuza, lalela, cishe ngakhohlwa futhi, hhayi ukuthi cishe ngakhohlwa, bese ngikhohliwe nje, ngci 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 ngci, uxoxela indaba enkulu. Kanti akufiki yini kimi u-anonymous? U-anonymous uthi uthunywe u-anonymous, ya, bathi bafuna indoda ibhakede. Ngithi ya, kuthiwa uyona esiyithembayo. Ngithi mina ya, niyithemba ukuthini? Kuthiwa hayi, kunomuga owavela la. Makuvela lo muga, ngathi u-anonymous useke wazama ukuzolungisa lo muga, ngoba u-anonymous akekho la eduzane. Mayibeka udaba ukude, wathi uyawulungisa, kanti laba azobathola benza okwabo lokho okujwayelekile. Uyalwazi udaba lwezinto ey'jwayelekile. So wasethi u-anonymous, aningifunele leya ndoda lephatha ibhakede. Ngazi ukuthi iyona ndoda engicabanga ukuthi ingayenza lento. Hhayi-ke u-anonymous-ke, hhayi, sifike sibonane-ke naye, bese ngitshela ukuthi kuna-anonymous. Nami bakithi, u-anonymous lo wesibili angimazi, kodwa lo wokuqala ngambona. Wase ngithatha-ke, ethi-ke asilalele lolu daba. Sahamba-ke siyolalela lolu daba. Nami ngizokuzwisa njengoba lunjalo, asizukwenza lutho, njengoba lunjalo ululalele. Kodwa-ke ngakutshela khona ukuthi selokhu sihlangene no-anonymous lona wesibili-ke, uyazi ukuthi hlangana kanjani? Hlangana ngobuntu kuphela, ngobuntu kuphela. Yabo nje, i-thread, into ehlanganisayo ubuntu, ukuthi afike acela ukuthi simenzele lo msebenzi, bese uyenzeka, bese silokhu simnikeza ama-progress report ukuthi sekukuphi manje, sekukuphi manje, sekukuphi manje. Nawe usungena ekutheni-ke usuyithola ngasekugcineni ukuthi ngoba naye i-handover isilana sekuyinto nje la seyihubela sakusha lokho kwangampela impela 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 impela. Kodwa angifuni ukuthi sifike kwi-handover ungabonanga ukuthi udaba lusukaphi. Awulubukele lolu daba, uze nalo. Mhlawumbe ngizokwenza uvolume 1, kube no-volume 2, kube no-volume 3, kuze kuzofika la. Kodwa ngosuku lwe-handover yila nami angidlali-ke lapho nami, ngobe ngiqala ukubona anonymous, angimazi, ngijahile, kodwa siyaxhumana ngemisebenzi, sixhumana kahle kakhulu ngemisebenzi, kuyabonakala. Kodwa-ke ukumbona nami, ngoba hey, Africa my continent, Africa my, Africa my continent, Africa my home, Africa the land of our ancestors, Africa the land of my birth, Africa the land of the Lord. Africa, Africa, we are the son of this soil. This is our land, Africa. Ubuntu umphako ongavuli. Ubuntu abuna race. Ubuntu abunabubuzwe. Ubuntu akunalizwe. Ubuntu abuna continent. Ubuntu ubuntu across the world. Ubuntu ubuntu. Ukuzwela akunayo i-race. Ukuzwela akunalo izwe. Ukuzwela okwesidalwa sikaNkulunkulu esingaphansi komthunzi welanga. Ukuzwela nje. Okay, sise-Afrika, sise-South Africa, sikwaZulu, masiKwaZulu, siseThekwini namaphethelo, masipala omkhulu, sise-Claremont la sikhona, la sikhona njengoba kunamhlanje umhla ka-17 November 2024. Silethwe udaba luka-2022, kwakumhla ka-11, kwaku-April. Yikhukhula lezo, 11 April, ziyikhukhula ezadala umonakalo omkhulu eThekwini namaphethelo. Makufika lezi yakhukhula-ke, ziningi iy'bazi, abantu abaningi baseney'bazi. Ikhona inkulumo ethi asikaphumi isibazi, ukuthi ayisabhibhi, kodwa kwabanye isabhibha. Baningi kakhulu abantu abalahlekelwa zihlobo zabo ngesimo sezulu sangaleso sikhathi. Baningi kakhulu abalahlekelwa izinto, okuzimpahla, okuyimizi, kwabhubha nje. Abanye abanenhlanhla Akwathi uma kubhubha iy'hlobo zabo bakwazi ukuyithola bayoyibeka endaweni ehloniphekile. Ababa nebhadi abaney'hlobo ezabhubha akwangatholakala ngisho ithambo namanje basafuna. Abanenhlanhla akwathi sekubhubhe konke kwaphela konke kwafika omvelivelayo bakwazi ukuthi babakhele iy'structure ezintsha, ngaba ukuthi iy'structure bazakha khona lapho noma iy'structure bazakha kwezinye iy'ndawo, baba nenhlanhla lapho. Bakhona abangabanga nayo inhlanhla yokuthi bakhelwe, bakhona namanje abangakabuyeli ey'ndaweni zabo bangakayitholi iy'structure. Kodwa ngoba sithi Africa my continent, Africa my home, namhlanje sisemndenini wakwaDlamini nabo abayizisulu zey'khukhula zango-2022 mhla ka-11 April. Ubaba Dlamini-ke uzosithatha asichazele ukuthi kwenzekani, yini ayikhumbulayo ngalolo suku. Kodwa nje la sikhona yila kwakunendlu khona yakhe ewu-3 room, yilapho okwaphela khona ngayo yonke into yakhe, yila kwabhubha khona abathandiweyo bakhe, noma inhlanhla encane abanayo ukuthi wakwazi ukubabeka endaweni ehloniphekile. Yilokho kuphela, kodwa okunye namanje sisavulekile iy'bazi ongazi ukuthi zivulwe ngegejambazo. Igejambazo ngoba ngichazela ngelinye ilanga wena ongalazi igejambazo ukuthi yini igejambazo. Uma kunesibazi kunesilonda esinjalo kusho ukuthi yinto leyo engakwazi ukuthi ivaleke. Asethi Baba Dlamini, Baba Dlamini sikuphi la? Sekuthuleni eWhitebank. Sekuthuleni eWhitebank. Mina vele ngiyibiza ngeClermont ngoba igama engilazi kuseClermont. Le ward yiphi le ward? Ward 19. Ward 19. Ikhansela lakhona wena? Awusalazi. Futhi awusayi ema-meeting, vele ngeke uze ema-meeting. Awusayi ema-war room. Ngeke uye war room, vele isimo asivumi ukuthi uye war room. Cha, liyeke ikhansela. Mhlawumpe awusithathe ngomhla ka-11 April. Yini eyenze ngoba zonke izinto zisuka lapho komhla ka-11 April. Awusithathe nje lapho uze nalo silandise. So buza la sibuza khona ukuthi uzosilandisa nje ukuthi kwenzekani. Ngangibuya emsebenzini nginetha kakhulu. Yes. Mangibuya emsebenzini nginetha kakhulu, ngithatha isipeti nami ngigudlula amanzi ukuthi ngingalimali umuzi. Ngathi ngisenza kanjalo ngisagudlula amanzi, ngase ngizwa ngiba manzi. Ngithe uma ngizwa ngiba manzi, ngase ngiboleka iblanket kubantwana ngithi ngoba basalungisa endlini le ngilala kuyona, ake ngibe ngiquba la kusofa. Ngathi ngisaqube kusofa, ngezwa isithongwana, ngathi ngifikela isithongwana, kwakuya o-8:30 up to 9. Ngathi ngisafikele leso sithongwana, kwaqhamuka umfana lo wazoboleka ugesi ngoba kwazoboleka ifoni ngoba kwasecishe ugesi. Mangimnikeza ifoni ahambe okhanyisa ufuna ukukwenza. Ngithi kuyena mangabe ebuya nefoni abe eseyiphonsa la, angabe sele nginokhela ngoba uzongiphazamisa ngiyezwa ngezi. Kwathi engakabuyi angathi sase sifikile isithongwana kumina ngoba ngathi uma ngabe ngizwa ukuthi hoho ngamemeza, kwaba yimina omemezayo, ngathi awe safa. Emveni kwalokho ngathi ngivusa ikhanda ngithi irufu ngase ngiyibuke eduzane kanje. Uma ngithi ngithi ngibuke irufu eduzane, ngibona okuwumfanyana lo omncane wokugcina ehlabe ngekhanda lapha emabhokisini, ekhala eqhwishiza imilenze kanje. Hhayi, ngizama ukumphuthuma lo mntwana, ngithi uma ngimphuthuma ngimkhipha lapho ngangingasaboni ngoba kwakumnyama. Ngase ngiqala ukukhanya kwesibhakabhaka ukuthi kusho ukuthi le ndawo iyona engingaphuma kuyona ngoba ivezile ukukhanya. Ngaphuma ngale, ngathi uma ngiphuma ngale ngezwa umfana omunye ekhala ethi awe baba ozongikhipha. Ngathi methi yawe baba wazongiyamemeza abantu abezwa, hayi ukuthi babengizibile, babengezwa ngenxa yomsindo wothayela. Wathi methi we baba wazongikhipha, ngase ngitshena lo ngathi akame ecaleni lo, ngiphuthume. Ngathi mayithi ngiyamphuthuma lo, ngaphenya izinto, ngathi ngiyasifaka isandla ngangafikela kuyena. Ngazama ukukhipha izinto lezi ezi-around yena, azavele ngesingenhla. Athi mevela ngesingenhla ngithi ngiyamfukula, hhayi angaphumi ukuphuma. Kanti ubhajwe walimala la, mhlawumbe angakukhombisa, walimala la enqanyulwa izinto ezazisendlini, izinto eziwothayela. Hhayi-ke ngizama ngithi ngiyamdonsa ngapha bese ngimshiya, ngijime ngiyovusa umakhelwane lowaya, suke kulowa makhelwane ngizovusa lo. Uma ngisuka lapho ngabe sengivusa oyedwa ngala, saba u-3. Unumber 4 waziqhamuke, sasiwu-4 siqala. Hhayi-ke simzame ukumdonsa, sizame ukumdonsa, abanye babhalansa ilitshe, kunelitshe elaliyingozi ukuthi uma lingase liphunyuke njengoba sesenze umgodi wokuthi siyofuna yena phansi, lizophinda limlimaze kanzima. Abanye babebhalansa ilitshe nje ukuthi leli tshe alinganyakazi. Hhayi-ke simkhwande kanjalo, simkhwande kanjalo angaphumi. Ngaze ngivevezela-ke mina ngoba lalinetha, sengike ngaba manzi. Futhi kusho ukuthi nje ney'ngubo ngangingagqokile phela ngoba ngase ngilala. Hhayi sizame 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 sehluleke, kwaze kwathi songibona ukuthi ngeke phela manje nawe useyazama nawe uyakuye ukuthi uziphumele uyahluleka. Nami ayi sengibuye ngihlehle ngibuye ngibuye, ngathi kulokhu okunye ngathi hayi ngeke, sengiyabuyela-ke manje noma nginganqamuka iy'nyawo ngcono uma kusinda umphefumulo. Hhayi ngimdonse kanjalo ngenkani, kusho ukuthi ikona-ke naloko mhlawumbe okwazi kwagcina sokumlimaza onyaweni, ngimdonse ngenkani, hhayi ayaphumula. Bese ngiyabathatha-ke ngiyoboleka iy'ngubo zokugqoka kumngani owami lo engezansi kwalapho kuwumuntu akade bekhuluma ngenazo. Boleka iy'ngubo zokugqoka, anginikeze iy'ngubo zokugqoka. Ngesikhathi ngidonsa sokancane, ngesikhathi ngidonsa benina bapha abanye. Besu la ekhaya besu-5. Laba abanye bala umama nomfana bala. Kodwa nalaba ngibatsheni nalaba, nalaba futhi ababuzi ukuthi uphi umama wala ekhaya nomunye umntwana, ababuzi. Nami futhi ngiyesaba ukubatshena ngoba manje ngiyabona ukuthi ngizobathena amandla uma ngabe ngithi kunabantu la abathukile. Hayi sithi masiqeda bese ngiyabatshena ukuthi hayi lo madoda asiphelele la ekhaya, kunabantu abawu-2 abala. Hhayi-ke umphakathi-ke kuyima ukuthi-ke nawo hhayi uzosala uqhwandeke, kulungile angihambise laba esibhedlela. Ngahambisa laba esibhedlela, washeshe wabuya omncane ngoba kwathiwa akalimalanga kakhulu. Bese ngimthatha ngimusa kadadewethu lapho khona la ukuthi i-service 2. Ngiqhubeke nalowo ngoba lo kwafanele awufake ukhonkolo ngendlela ayilimele ngayo, kwafanele awufake ukhonkolo aluphephayo. Ayafike bamkhonkeke, ngibuye ngo-11. Uma ngibuya ngo-11 lo omncane ukadadewethu. Uma ngibuya ngo-11 ngibuya nomkhwenyana kadadewethu ebesambe naye bengihambisile. Ngixakeke ukuthi kambe ngizokwenza njani, ngizolalaphi. Ungakakulala ngehlehle kancane isikhathi lo ebambekile. Ubambeka mhlawumbe ikhathuba kuze kushaye ubani umdonso. Kwaze washaya o-3. Niqale ngasikhathi bani? Siqale ngabo-10. 10 ebusuku. Ebusuku. Washaya u-3 intathakusa. Liyaniswa. Liyaniswa. Njengoba ngithi ngase Ugesi uhambile. Mina ngase ngivevezela kanje, ngendlela engase ngigodole ngayo. Ugesi awukho. Ongekho yonke i-area. Umuntu onethoshi elikhulu lapho, ukhona onethoshi elikhulu lapha noma sekusebenza ingqondo kuphela? Hhayi akekho. Sekusebenza amafoni. Kwase kukhanyisa amafoni, hhayi akekho. Akekho futhi kwakwamafoni omakhelwane ngoba eyami ayeyibolekile. Iyaphelela khona. Iningi into esekhona laba lana nje ngoba yabo njengoba kunje ifloor angifikile akufikile ku-floor bekunama-tiles phansi endlini ngaphakathi bekunama-tiles akhona namanje ngoba phela ifloor ayiguqulekanga kodwa akufikeki kuyona noma ngithi ngiyazabalaza ngithi ngifuna iy'nto zami hhayi angizitholi. Qhubeka mlungu. Ngivele ngithele lamanje. Hhayi-ke uma ngibuya-ke esibhedlela ngibuya nalo mfana. Lo mfana lo ngingakabuyi naye esibhedlela. Ngabuya mina ngizoshiya lo. Ngabuya sebebakhiphile umphakathi usubakhiphile umama la nomfana. Sebelalise lapha phesheya emgwaqweni kulinde i-undertaker. Ngenxa yokuthi-ke nezulu lalikade kumagebhugebhu iy'moto zazingahambi kahle ngalolo suku. Kwake kwalindwa isikhathi eside kakhulu. Ngaze ngakwazi ukubuya ngala esibhedlela ngifice besayikhona. Ngithi isikhathi lapho kwakuya ko-10 11. Ngikunjalo bafo. Yeah, Ngoba nawe wasewukhona. Sengikhona. Ngithi kwakuya ko-10 11. Emveni kwaloko-ke ngabathatha-ke ngasizwa umfana omlungu engisebenza kuyena wabathatha wabasemoshwari e-Pine Town. Obazi bathathwa imoto omlungu. Bathathwa imoto omlungu engisebenza kuyena. Kahle hle baba uMsweli namaphoyisa engafiki ngoba ngiyakhumbula ngiqale efika amaphoyisa sathanda ukuphambana nawo. Sibanga indaba ukuthi angathatha isikhathi eside kangaka isuka la ePine Town eza la yini bewabambile. Impendulo engayithola bathi baningi abantu abanenkinga efanayo. And iy'moto bathi ziyabashodela engingazi ukuba weqiniso kangakanani. Kodwa-ke kwaze kwaphoqeleka ukuthi iyona imoto le iyoshuthi yomlungu asebenza kuyena ubhuti kube iyona ithatha imizimba ihambisa ePine Town. Ngoba kwamina ngangingakwazi ukuphuma eCliffdale ngoba umgwaqo wawuvalekile. Ngaze ngazolanda omunye umlungu esisebenza naye. Ngenkathi sihambisa imizimba ePine Town, shuthi kwakuyilabelungu phambili thina sibalandela ngenye imoto ngemuva kodwa amaphoyisa asisizanga. Lo mlungu sekhona owathatha umcimbi. Yebo ngisasebenza kuyena. Sasebenza kuyena. Igama lakhe uJustin. uJustin. uJustin Allison. Enkampanini wenzani enkampanini? Senza i-plumbing. Wenza i-plumbing. Africa my continent, Africa my home, Africa the land of the Lord, the land of our ancestors. Ngeke ngathi mazivula ulayini uthe uzwelo alunabo ubuzwe, ubuntu alunabo ubuzwe. Ubuntu ubuntu nje. Across the world ubuntu ubuntu. Bengingazi ukuthi siyohamba sihambe sifike odabeni oluthile. Futhi ngangikhona sisebenza ikhukhula. Bengingakazi lolu daba selifika udaba la oluthi khona khona abantu abayemoshwari bethathwa abelungu bethathwa noma abantu abathize. Lolo daba belingaze lifike kodwa namhlanje selifikile emva kweminyaka mhlawumbe emibili edlule ikhathi nami ngiluzwa okokuqala. Okusho ukuthini ubuntu kohlale njalo kungaphezu kwayo yonke into. Siyabonga kubasi uJustin. Siyabonga kakhulu ngathi umsebenzi wakhe we-plumbing ungakhula udlondlobale futhi ube ngangentaba zonke nokhahlamba. Senye uNkulunkulu ambusise. Asambeni-ke manje uma esebekiwe emakhazeni kwenzekalani emva kwalokho? Sathi masibabeke emakhazeni ngase ngizama-ke ukuthi ngenza amalungiselelo ukuthi bazofihleka kanjani. Ngabe ngihlala eMzizakalo, bengihlala lapha phezulu. Umakhelwane omunye wakuthatha. Khona umakhelwane wangithatha. Ubani umakhelwane? Asifuni ngisho igama lakhe. Ubani? Usenzo Umngadi, ngithi ukhona kwakhe uSenzo Umngadi. Okay. Wangithatha umakhelwane ngahlala ke mhlambe inyanga ezimbili. Mangihlala kamakhelwane ngazama ukuthola enye indawana lapha phezulu. Mangithola leya ndawanyana ngakha nje kusho ukuthi ngakhelwa umfowethu omunye osadlula emhlabeni naye osanda kudlula ngonyaka odlule. Angakhele one roomana ukuthi ngikwazi ukufihla ikhanda. Ngifihla ikhanda lapho. Ngithe ngisafihla ikhanda lami ngoba yena umlungu lo uJustin waba nezethembiso zokuthi wafika la waba saxoxa naye, sathi masixoxa naye waba nezethembiso zokuthi mhlambe kukhona angangizamela khona, kodwa angizame enye indawo. Wabe-ke ukuhamba kwaleso sikhashanyana ngisuka la ebengiquba khona, ngoba besiquba nalo mntwana sobabili, lo ubehlala kulowa muzi onendishi phezulu. Oh, lokho makhelwane. Uhlala ngoba udlala ibhola. Kukwabani lapha makhelwane? Ikambonana, ngoba ubedlala ibhola nabafana bakhona. Ukhosha ubaba wakhona. Futhi naye kumfana wathanda ukuthi angathi omngcono angayohlala le ejwayele khona. Najwayele khona, yes. Sahlala nalo mncane. Sithe masihlala la nalo mncane, ngoba wayenezethembiswano uJustin ukuthi mhlambe angangenzela indawana yokukhosela, wathi angifune enye indawo. Okay, ngifune leyo ndawo-ke, ngiyithole le kaNyuso. Uma ngiyithola kaNyuso, bese ngibuya-ke futhi ngikhulume naye, ayi, sengiyitholile indawo. Abesethi-ke angizokunika amandlana wokuthi-ke ukwazi ukuyikhokhela le ndawo, bese ngikwakhela umjondolwana wamaplanga. Wabe seke nginikeza amasenti, ngakhokhela umnikazi wendawo. Emveni kwaloko wese ngakhela umjondolo wamaplanga. Okay, alright, leyo ndawo wayikhokhela? Yebo, ngayikhokhela. Leyo ndawo isekhona? Yebo, ngikuyona. Inalo iphepha enabhala phansi? Yebo, noma sengaphinde ngibheke emabhukwini, kodwa likhona. Wabekwa ngokwenduna, ngokubukhosi? Ngabekwa ngokwe Laba khona ikesi nebhodlela? Uyaziwa emphakathini? Hayi, ngiyaziwa. Uma singasuka la, le ndawo singafike siyibone? Singayimpela siyibone. Africa my continent. Nomakhelwane owangithengisela usekhona. Usekhona, okay. Africa my continent, Africa my home. Khona incwadi eBhayibhelini ethi, angazi ukuthi kubani, kodwa ikhona incwadi esebhayibhelini ethi, "Ngiphakamisela amehlo ami ezintabeni, usizo lwami luvelaphi na? Usizo lwami luyovela kuJehova." Khona incwadi enjalo nje. Khumbuleke, thina sise-South Africa, siphansi ekugcineni. Uma ubheka i-continent, siphansi ekugcineni, sila ekugcineni, kodwa i-continent ngendlela ephakeme ngakhona, ngendlela ebanzi ngakhona, ngendlela ende ngakhona, ikhona incwadi ethi, "Ngiphakamisela amehlo ami ezintabeni." Okusho ukuthi noma sila e-South Africa, uma siphakamisa amehlo kanje, ukhona umuntu ongabona, ukhona umuntu ongabona, ukhona umuntu ongathinteka. Ngiyivale lapho.